Angibiza ukuphuthuma omngaka nje sisolo mfana. Wenze njani nto? Khuluma into ongayazi. Uyawazi amantombazane? Awu. Angisiyo phela intombazana. Wathi ngihamba serious nje ngiyadlala mfowethu, ngiyadlala. Kwenze njani? Ubuza kahle mfowethu. Uyayazi intombazane kahle. Angiphendulile angiyazi, angisentombazana. Hlala odabeni, mfowethu, hlala odabeni. Kufanele ukhuluma nje ngoba wazi. Labazi umzimba esengibhekane nabo mina manje. Ngenxa yentombazane. Nganami. Umuntu wesifazane nje mfowethu nje wamthatha umfake ekhaya. Kade ngitshela into eyodwa ukuthi umuntu wesifazane ngithande ubeka isikhala sokugoxa. Akazi uthando wena. Akazi uthando. Akazi uzothando. Uba le ntombi okhuluma ngayo ngoba phela ngithi ngizazi zonke angiboni ukuthi khona oyithandayo. Thembe kaDlamini. Hayi kisi ungazongixhaphaza wena. Ungazongixhaphaza. Okini Ngiyalithatha ngalikhethisa. Ingane lokhuluma ngayo isiyenze Hayi ingane futhi ikhuluma ngikukhulu. Hey, le ngane ikhomba ngikukhulu.